Samukele baba ubuke vele ngoba sonke nje besingaphelele lapha samajita. Hayi khohlwa yilokho wena khona indaba engikuphathele zona. Iza nazo baba iziphi? Ngibona u-Andile ehamba nale ntombazane lo wayishela. Yamjitha kahle Bake vele. Bakhuphuka kule ndlela le. Ubungono bami Ngihlala ngikuthanda noma izulu liba mnyama Ngihlala ngikuvikela mama umhlaba uphenduka uthando lwethu lukhanya lungangiyeki lungangishiyi manje ngiyakwazi wena ungami. Ewe mzala uPhilani uyechaza ukuthini ngale nto ayisho lapha ethi uNandipha khona la amazela khona. Uyechaza ukuthini ngempela ngaleyo nkulumo? Ayi nawe mzala musa ukulokhu uyikhathaza wambona loya mjitha ukuthi akanayo isho. Hayi mzala iyangidla mina le nto mzala ngaphakathi. Mzala kuzongenzela into eyodwa phela. Into enjengani leyo? Mzala kuzongitholele yena lo mjita mina ngizobe ngiyobheka uNandipha. Ufuna ukuba into yanini leyo mzala? Vele ngiyamazi lowo mjitha la kahlala khona. Khululeka. Funa kube into yamanje nje mzala njengoba sikhuluma. Ayikhululeka mzala before sihamba sicela siyothenga inyama. Hayi mzala indaba yenyama soyibona ngelinye ilanga kwamanje asenze lento ebalulekile. Hayi kulungile mzala senze njalo. Wena vele lo mjitha wakushaya. Ya uyena lo ya. Salindweni majita akaxhavuni naye manje. Sekufike izinya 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 Olaf mën gibi darina Beta kërë Gegen das komme nicht nicht Und wenn ihr kommen nicht steigt, wenn mich mit die Zoll verpiss dich. Noten nicht durch DDS die Schatten, Mobil, Ivanovs, du bist dich. Alles an dich mag ich zum Sagen. Die Fragen nicht fragen, ich damit denk ihren Klassen Stamm. Sie bleibt bestammen nicht wie Hagen. Und du hast mich gar fragen, ich sag das sogar mit Sagen, ich sag. Sekufike izinya Sekufike izinya Sekufike izinya Sekufike izinya Sekufike Ngiyaxolisa Sinothando ukuthi angikulalelanga kumsebenzi wami ukuthi kufanele kuvikele. Ayikhululeka mina ngikudinele. Okay, kulungile-ke asambe. Sekufike izinya Sekufike izinya Sekufike izinya Sekufike izinya Sekufike izinya Ngihlanya kampela mfethu. Umbulela kampela umuntu. Hayi usishwela. Kumele sazi nje thina ukuthi asithini. Ya wabona uqinisile wena. Uqinisele ini baba? Uqinisele ini baba? Mina ngiblame wena kuyona yonke lento. Ubheke manje mfethu uyabona uyabona mfethu uyabona mfethu uyabona mfethu. Oliver mina ngicabanga ukuthi akekho umuntu esibonile. Asihlukeni la. Alles an Geschmack, dich zum Fragen. Die Fakt ist so, ich fragen mich damit, denkt ihr sind Blasen, ich Stamm. Ah, sind bleibt ich stamme mich wie Hagen. Und du hast mich gar fragen, ich sag grad sogar mit Sagen, ich sag. Sekufike izinya. Sekufike izinya. Sekufike izinya. Kanjani mzala? Ya wemzala, kuhamba kahle. Manje mzala, ungifice ngisacabanga la, ngicabanga loya mjida wengitshengisa lesa sithombe ethi ungabe udadewethu. Eyi mfethu, ngisacabanga nje ngendaba yaPhilani mfethu, kuney'ndaba ezimbi ngaye. Hawu, sekwenzakaleni-ke manje kuPhilani? Hayi Philani, hayi. Nami angikholwa le mzala, kodwa hayi ibuhlungu hayi. Hhayi mzala, uyangididayo mina manje. Sengitshela into eqondile. Hayi mzala, lo muntu akasekho emhlabeni. Kanjani mzala, kanjani? Nalo muntu bese kusela kancane kanjani angisize ngithole udadewethu? Hayi mzala, singathola enye indlela phela. Hhayi mzala, kulungile-ke mzala, ngivele ngikhohle nje sengizobe ngimthole udadewethu. Hhayi ayikho leyo. Hayi ncese mzala, akekho umuntu obelindele le nto. Hhayi kulungile mzala, kodwa mzala ubungakeze ukuthi obabenze le nto. Hayi lutho mzala, hayi bengingakezwa lutho hayi. Kulungile-ke mzala, uma usho njalo asithembe. Tshela mina, yeah. Ngiyakhala, hey. Bolo fana ukuthi umuntu uyozushise. Sawungekhoneni uhleli wedwa ne-cocktail, iziphethe ikhuluma kodwa wena uyambukela straight. Iziphapha zami ze-vibe ngifuna ngisondele slow, usho ngaflohamba kangane kodwa umzimba wakho uthi go. Tshela mina, tshela mina, ungangibuki nje nje okumnandi. Hey, hey, hey. Tshela mina, tshela mina, awungithinte ezilalethi sikhathale. Hey, hey, hey. Tshela mina, tshela mina, awungiphi namba sambe singabonakali. Hey, hey, hey. Tshela mina, tshela mina, uma ngafuni kungani ungivusa kanje? Oh. Mngani wakho yahleka uthi yena Ubanda kathandi kamnandi, yo. maphezi. Ngitshela ngena loyo ngifika lapho ngihlala khonyezi. Hey, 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 hey. Ngiyakwazi ukuhamba uma usho ukuthi stop, kepha manje ngiyezwa uyafuna lo slow dance drop. Tshela mina. Tshela mina, tshela mina, ungangibuki nje menza kumnandi. Amajitha, nizwile nale ndaba lo mjitha kade simshaya izolo ubhodile? Kade nimshaya ubaloyo. Phela mina kade ngingekho izolo. Hayi bo lova, nami ngibone la mfethu. Awungiphi namba sambe singabonakali. Yo yo yo, lo mjita. Uma ngafuni kungani ungivusa kanje? Yazi yanzima le ndaba, othi sipholise ngo-drink. Yo hayi. Uyakubona ngiyafuna asikhotha ama-story. Hayi bo. Masivalele kap manje. Tshela mina, tshela mina, ungangibuki nje ngenza kumnandi. Hayi bo lova, seyiqedela indlela, sambeni. Awungithinte ezilalethi sikhathale. Tshela mina, tshela mina, awungiphi noma sambe singabonakali. Tshela mina, tshela mina, uma ungafuni kungani ungivusa kanje? Tshela mina. Nhlanhla-ke namhla uhlale nami isikhathi eside, awuyanga ebholeni. Hayi vele namhlanje singadlali, kodwa kusasa ziyakhala. Ngakho mfethu usuqalile-ke lezi zinto zakho, hayi kodwa ngeke ngikwenze lutho, vele into oyithandayo. Vele qho into ethandayo. Hayi phithi intombi kuphela-ke. Uma ungibuka kanjalo, Hayi vele ngiyakwazi. Inhliziyo yami. Mfethu, awukaze nombona uNqubeko? Ya ngike ngambona, kodwa ade ebhizi lapha kwesakhe. Yazi ngike ngabona Nandipha ephethe iy'khwama. Shuthi kade sihamba kule ndawo. Hayi bo mfethu uqinisile yini? Hayi kodwa ngeke ngabona vele ade ngingamboni kulezi nsuku. Cabanga uNandipha uhambe ungamtholi. Hehe. Usuyolala ngenxeba. Cha yabona mfethu hawu usuyaphapha-ke manje. Ngiyadlalela nkabi yami asithi sishiye lesitolo. Hayi okay mfethu awusho kuyaphelela kule ndaba yakho nale ntombazane esasibheje ngayo. Hayi awumancane ngokuxoleni. Sibambe lento. Mzala abangani bakhe laba mzala. Homzala, ibonani? Wenzaka sambona. Hayi.